Sanibonani guys, igama nginqobile ngiphathela amazwibela e-Inimba ngomhla ka-11 December. Namhlanje kufuze ngabe i-birthday party kalikamva uzobe ethena 21. Kodwa-ke uyise uHlathi umtshelile ukuthi angeke bekwazi ukuthi beyi-celebrate le party ngoba-ke usagula ubuqhawe, ulwela impilo yakhe lapha esibhedlela. Ube kuyithatha lezo yindaba-ke ulikamva ey'tshela uLazarus benozoleka. Hhayi-ke uLazarus wathi ngeke indodana, phela lolu suku lufika kanye onyakeni. Ngcono soyenza iplani ukuthi-ke naye uqhawe abungaze kanye nathi. Sizoyithatha le phathi siyise lapha esibhedlela iyokwenzelwa khona. Ayi-ke guys, likamva ukujabulele kakhulu lokho ngoba phela bengayitsheli nanokuthi kuyenzeka ukuthi umuntu enzelwe iphathi esibhedlela. Kodwa-ke sizothini? Uma unemali ayikho into ongakwazi ukuyenza. Guys, okubuhlungu-ke ukuthi ngisho enemali uLazarus benozoleka, ukuthola inhliziyo entsha kaqhawe kumqansa guys, kuyasisinda kuyehlela kunjengentaba yaseKilimanjaro. Guys, akupheli-ke lapho. Uhambile kulikamva wayotshela umndeni wakhe, uyise kanye nonina ukuthi iphathi izokwenziwa esibhedlela. Ubuzile-ke unkosikazi kaThulani ukuthi hayibo, kanti iyenziwani into efana njengileyo? Kodwa-ke wathola impendulo esheshayo-ke ukuthi hhayi, uma unemali eningi ayikho into engenzeki. Konke-ke lokho kumcasule kakhulu uHlathi ukuzwa ukuthi kunendoda efana naye, njengendoda nje njengaye, ezokwazi ukuthi yenzele indodana yakhe iphathi esibhedlela. Into naye abengafisa ukuthi ayenze, kodwa ngenxa yokuthi-ke amasenti awavuki, hhayi ugcine engakwazanga ukuyenza. Umane nje wayinqaba yonke lento le, wathi-ke akukho phathi ezoyenzelwa esibhedlela. Eyibo, likamva wathukuthela-ke manje, wathi ngoba kutheni tata? Wathi nditshilo ukuba sizolinda udadewenu alulame, izokwenzelwa apha endlini iphathi yakho. Wathi-ke tata, awuzuthatha ingxabano onayo notata uLazarus ebese ufaka mina kuyona. Wathi lalela la, nginguyihlo ndithi akukho phathi ezokwenzelwa esibhedlela. Waqede wancapha waphuma wahamba uHlathi. Shiwo likamva ethukuthela ebila guys. UThumeka-ke njengonina kalikamva uke wambizela eceleni uHlathi, wakhuluma naye ngasese, washo ukuthi Jambase, bendicela bawehlise umoya kaloku. Uyabona phela wena nilolikamva aningakazwani kahle, nisazama ukwakha i-relationship yenu ukuyivuselela. Zininzi kakhulu izinto esenidlule kuzona. Akumelanga umphucele lithuba ngoba into azoyenza uzohamba awele ezandleni zikaLazarus. Yindaba ufuna uLazarus kahle kahle athathe amadodana akho womabili? Kuzomele uhlise umoya, vuma ukuba le phathi yenzelwe lapha esibhedlela. Wabona ngampela-ke uHlathi ukuthi no, lento eshiwo uThumeka iyawenza umqondo ngoba vele ulikamva usemdala manje, uyayithathela iy'nqumo zakhe. Uma emnqabela ukuthi le phathi yenzelwe esibhedlela vele izowenziwa dark or blue, angeke aze ezwe ngoHlathi. And okuba esizomzonda uHlathi forever, kuvele nje kuyimanje abazwani kahle. Uncamela ukuthi abize uLazarus njengotata esikhundleni sikaHlathi, ebekhona esaphila edla amabele. Guys, kupheli-ke lapho. Uqhawe uke wathola ithuba-ke lokuthi akhulume nomawethu. Umawethu washo ukuthi uyajabula ukuthi-ke uqulekele ezandleni zakhe ngoba ukwazile ukuthi amncedise, amsize. Useyamtshela-ke uqhawe ukuthi hayibo, unesikhathi esifushane kabi yena. Inhliziyo yakhe ayikho right, idinga ukwenzelwa isejari ngenhliziyo entsha sha. Waphenikha-ke guys umawethu, iy'nyembezi zagcwala amehlo. Wambuza ukuthi ngizokuthathelaphi inhliziyo kodwa ikuphi la ngizoyithola khona le nhliziyo ukuze uphile? Wathi no, you've done enough. Khululeka mawethu, ngizoba right. Ungisindisile and thank you so much for that. Ogqirha bazobona ukuthi benza njani. Yo guys, ebona kahle umawethu ukuthi usezophunyukwa uqhawe, ebese sanda ukuthola ukuthi-ke ngathi impela useyamfuna back manje, useyamxolela. Ebese emva kwalapho yamphunyuka futhi kalula kanjalo. Yo, akuhleli kahle neze enhlizweni yakhe umawethu ukuthi uqhawe uyagula kakhulu. Akupheli-ke lapho guys. Iphathi-ke yenziwe, usidedelile i-speech likamva, i-speech esimnandi. Kodwa lesi speech besiloke sibonga kakhulu uLazarus. Kakhulu uLazarus benozoleka. Akukhona into ayishilo nje ngobaba wakhe uHlathi, ancoma uHlathi. Ushilo ukuthi-ke bazali bami ningikhulisile for 21 years, bendingazi uba
Ngizokhula ngibe le ndoda engiyo namhlanje, kodwa-ke ngiyona le ndoda ngenxa yothando lwenu. But ngithanda ukudlulisa ukubonga kakhulu kuTatu Lazarus. Yazi ube uyi-father figure kumina in such a short period of time. Ngabona ukuthi ayi impela, hhayi uyidlalile indima enkulu kumina. So ngiyafisa nami ukufana naye, nami ngibe nomndeni wami, ngimthande umuntu wami njengoba naye ethanda uZoleka. Hayi bo guys, uHlathi lapho ulalele and unyanyeni, unyanyeni. He. Umane nje wathi uLazarus, oh okay, ndine-last surprise for wena. Wathi, last surprise? Wathi, ewe kaloku. Wabephuma ngomnyango. Guys, bengithi uzobuya nokhiye bemoto. But anyway, uHlathi usekwamgifta-ke ngemoto. Noma kuthiwa kwakuyi-second hand, but usekwamgifta ngemoto-ke undodana wakhe. Umane wafika nobavumile guys, emphethe emtshathela ehlombe. Waqeda wamnikeza ulikamva, wathi nangu ubhuti wakho uthe ngekakwazi ukuphuthwa usuku olukhulu kangaka. Hayi, wajabula kulikamva-ke, wamgqolozela umfowabo. Ha, uHlathi, inhliziyo icishe yaphumela ngaphandle. Yazi uyibone indodana yakho ihamba iye ezandleni zenye indodana yakho, uhalele ukuyigona kodwa awukwazi ukuyigona ngoba useke wayintshontsha. Hey guys, baze bamenza into ebuhlungu uHlathi. Wayibuka-ke buqamama indodana yakhe encane, Nkosi yami, wayibuka kubonakala nje ukuthi uyahala ubhuti, uyafisa naye ukuyigona. Hhayi-ke kodwa-ke umane wahleka kancane uLazarus, kubonakala ukuthi nje ulethe le ngane ngoba efuna ukumgudla nje uHlathi, hhayi ngoba nakho efuna ukuyiletha ukuthi ibone ulikamva. Guys, umane wabona ukuthi hayi this is too much. uHlathi wakhetha ukuphuma lapha esibhedlela, wahamba iphathi ingakapheli guys. Yeyi guys, kunzima. Ngapha-ke uSydney nawe uyimisele guys. Kutholakala ukuthi-ke singathi ugirl uLinda akamazi kahle kahle ubaba wakho omzalayo, ubaba wakhe wegazi. So ubhuti-ke uyenza i-investigation ukuthola ukuthi ubani uyise kaLinda, and then in exchange for that uLinda uzobe seba yi-spy sakhe. Uzomunca yonke information esekhuselathekha amnikeze yona, ebese-ke uSydney amtshele ukuthi ubani ubaba wakhe, ebese hlampe-ke ugirl athole i-closure ngoba ngathi nje impilo yakhe personal imanxushunxushu kangaka ingoba akamazi ukuthi ubaba wakhe ungubani kaloku. Guys, yay, kuthiwa ikhothayo. You scrub my back, I scrub yours. Kahle kahle uSydney, that is what he's doing right now to uLinda. Hey. Aphela lapho guys amazibela namhlanje. Ningakhohlwa ukusubscribe, ni-like, ni-comment. Until next time. Bye.